Babuhlezi ke sekushiwo phambi kwenu umntwana kaNkulunkulu, ngiyakholwa ngisindisiwe ngihlukene nezono. Ngiyabingelela unkosikazi wami lapha ekhona egameni likaJesu uNkulunkulu angibusisa ngaye ebukhoneni benkosi. Cha ke bazalwane, sisesiphambanweni namhlanje la sikhona lapho inkosi uJesu izothula lamazwi asikhombisa. Ngifikelwa ukuthuthumala okukhulu ngalamazwi bazalwane, ngoba amanye wawo awusheshi, noma ngingathi athatha isikhathi ukuthi amanye ukwazi ukwenza, kuba yiprocess, uyafunda. Sizofunda incwadi chapter 23 ngokukaLuka from verse number 34 la sizofunda khona. Alright, angifunde ke lawo nabazalwane, chapter 23 from verse number 44 kufundeka khona kanjena, verse 34. Yes, ukhona? Alright. 20. NgokukaLuka 23 from verse number 34. Verse number 34. Yebo, uJesu wathi, "Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo." Jesu wathi, "Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo." Baba, izwi lakho lelinguwe khuluma ngalo kulesi sikhathi in the mighty name of Jesus. Amen. Phinda ufunde kokugcina, Ntenza. Amen. Kepha uJesu wathi, "Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo." Jesu wathi, "Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo." Konzo enkulu bazalwane, inkonzo yentethelelo. Namhlanje safunda lelo verse, kodwa ukuthethelela kuyinto enqabile. Mawukwazi ukuthethelela usuke ukwazi ukuyibuyisela ipeace even empilweni yakho, ngoba ngokuthethelela kungathi wenza umuntu ahambe free engabanjelwanga into athethelelwa yona, kodwa ekugcineni uthola ifreedom empilweni yakho futhi amalahle bese wabeka phezu kwekhanda lakhe. Esiphambanweni bazalwane, inkosi uJesu ngalesi sikhathi lithi izwi lenkosi yaqhutshwa njengemvu, iqhutshwa abagundi bayo isiwe ekuhlatshweni, ayiwuvulanga umlomo wayo, yathula njalo beyishaya endleleni, yathula njalo beyitholisa isiphambano, yathula njalo yangakhuluma amagama, beyikhupha ngamathe, beyitshela konke, bathi ya wathi phela wena ithempeli uzakulivusa ensukwini ey'ntathu, malidilizwe, liphi manje lelo thempeli? Wathula uJesu wanyukela eCalvary. Kungathi kwakukhona ababethi uzenze indodana kaNkulunkulu wena, kanti siyakwazi ukuthi uyindodana yombazi uJosefa. Namhlanje uphi uyihlo uJosefa? Namhlanje uphi uNkulunkulu wakho ozibize ngokuthi indodana yakhe? Today is your day, sikuse Calvary and siyokubethela Nkosi. Uyiveze ngempela namhlanje ukuba inkosi yamaJuda. Yathula inkosi yahamba phezu kwamagama. Lamagama walotshiwe bazalwane, ningizwe kahle. Into evela kimi lena. Amen bazalwane. Ukuthi maningi amagama ababakhuluma. Kuncane sikuvezeliwe, maningi amagama ababakhuluma. Bemthuka, bemjivaza, bemusa eCalvary. Kungathi lowo nalowo wayefuna ukuthi ngifuna ukubona istar esizokwakhiwa yimi. Kungathi lowo nalolo sosha lalithi awushayi ngendlela efanele. Letha la kimi, ngifuna mina ukwenza ngendlela engizoziziswa ngayo. Sibonile bazalwane, angibuki futhi makushawa abantu, kodwa ngeke ngibone ngidlula amarenki ubona omunye ephuza ethi awuthi ngishaye nanti iphara, wena uyamncenga lo muntu, uthi umuntu emthatha ubone ngempela ukuthi nolaka nalo leminyaka ngeminyaka uzowukhiphela kule ngane. Kwenziwa njalo enkosini yethu, kodwa bathi sebeyibethele bazalwane, seyiphezulu, seyibona ukuthi izinto zonke ziyafezeka, yaqala kungazi ukuthi ingathi olinda isikhathi esifaneleyo, lithi izithukuthela ungasheshi wenze njani ukukhuluma. Kungathi uJesu wayefuna ukukhuluma kodwa walinda isikhathi esiright. Sathi isikhathi esiright mase sifika, wathi, "Baba, bathethelele, abakwazi abakwenzayo." Namhlanje ekuseni bengizothi linda isikhathi esiright sokuthethelela. Namhlanje ekuseni bengizothi akuhambe namazwi, awukulinde isikhathi ayiright uthethelele, khula ungasheshi uphenduke. Nkulunkulu athele umusa. Haleluya. Haleluya. Into enzima ke leyo yokuthethelela. Haleluya. Akumbo mama athi ndikubophele eqhiyeni. Soze ndikuxolele. Athi noba uyochitha amanzi achithe nomuntu athi ndikubophele entloko. Haleluya. Uxolo into enzima. Ingathi indoda ilinyazwe kangaka, mna ndandizokwethukana nditsho sathana nezithuko ezinzima. Haleluya. Ndithi nindenza kanje andisenandaba ngoba vesi ndiyafa. Haleluya. Kodwa ngoba yayazi uba ilinda abantu kwakufanele ilandi labantu kwakufanele uba iphethe amazoxolo. Nake emthandazweni kuba wethu wasezulwini ithi itsho nje iqala ithi bawo maliphathwe ngobungcwele igama lakho masibaxolele abasonayo. Haleluya. Xa ungaxoleli noba warape xolela. Haleluya. Noba wazaliswa xolela. Ungakuvumeli ukulala kwekhasethi nakebhokisini ungenalo uxolo iba nopeace. Nasekhaya hlanganisa imindeni uphe uxolo lwenkosi. Yathetha amazwi noba singawathetha wonke uxolo lubalulekile. Ufe ungabambanga bantu enhliziyweni ukuze ulibone izulu. Siqala apha eluxolweni. Yadlula ke inkosi yamakhosi.